Isono sami siphambi kwami njalo, velisa ubuso bakho ezonweni zami, hlambule wonke amacala ami. Ngiyale Jehova, kodwa kube ngokufanekileyo, kungabi ngolaka lwakho funa ungingciphise. Khumbulani izinhliziyo zenu nibuyele kuJehova, ngokuba unomusa nobubele nesipho. Phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ngiyakusuka ngiye kuBaba ngithi, ngonile nakulo izulu, angisafanele ukubizwa ngendodana yakho. Ungangeni ekwahluleleni wena nenceku yakho nencekukazi yakho, ngokuba akukho namunye olungileyo kubo. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa, iqiniso alikho kithina, nezwi lakhe alikho kithina. Uma sithi asonanga simenza umqambimanga, nokuchitheka kwegazi lakhe esiphambanweni sikwenza ize, nezwi lakhe alikho kithina. Wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu. Nalokho akuveli kini, kodwa kuyisipho sikaNkulunkulu. Akuveli nangokwemisebenzi ukuze kungabi bikho ozibonga ngakho, kodwa kuvela kuKristu uJesu inkosi nomsindisi wethu. Amen.
Ngibingelele ngokukhethekile ibranch yethu yaseNkandla. Siyabonga uNkulunkulu onithwalile bazalwane naze nayofika nasifikela kuqala futhi Nkosi yami amahloni. Ngibingelele our newly founded branch abaqalayo kuba nathi kuyiphasika ibranch yethu yaseBinoni. Ngiyabingelela asiphelele bazalwane. Ngicabanga ukuthi khona abaholi kuphela kepha ibandla lonke lizoba khona nathi ntambama bazalwane. Le ndawo esikuyo bazalwane, it's not just a venue, it will be our home for the rest of the weekend. So nje ngiyanimukela kakhulu, may you all feel at home. Amen. I-program yethu izoqala. Ngizongena kuloku introduction yabaholi ebekufanele siyithulele uPastor Mdlalose, however akekho right now, so ngizombambela leyo ndima leyo. Amen. Ngizo-introduce abaholi bami. Ngicela ukuma la khona ngizobabona kahle. Ngicela ukuthi mangibabiza basukume Nkosi yami basibingelele. Amen. Ngizoqala kuma-elders wethu, wonke ama-elders wethu back row. Nkosi yami bengicela ukuthi asukume asibingelele. Bese ngiyazi-introduce abazalwane first as i-program director and also as general secretary webandla. Ngiyabingelela abazalwane. Bese ngizongena kuba-priest bami. Ngiqale ngo-lady priest Sangweni. Bese ngilandela ngo-lady priest Ntombela. Ngilandele ngo-priest Mkhunu, u-lady priest Mkhunu. Bese ngisukumisa u-priest and lady priest Khoza. Bese ngilandela ngo-lady pastor Muntu, pastor and lady pastor Mbogazi. Sibingelele mama Nkosi yami. Bese ngilandele ngopastor and lady pastor Mdluli. Lady senior pastor Magubane. Lady senior pastor Buthelezi. Senior pastor Langa. Ngicela ukuthi nomama asukume asibingelele Nkosi yami. Mama Langa. Bese ngilandela ngo-senior pastor and lady senior pastor Hadebe. Ngibingelele u-lady senior pastor Mdlalose. Ubaba is not with us right now. Bese ngibingelele u-lady Bishop Shabangu. President and lady president Mdlalose. Bese ngilandele no-bishop and lady bishop Nzimande. Bese ngizogcina ngama-founders webandla, ama-vision bearers, ukholi bethu Nkosi yami, Archbishop and Lady Archbishop Mkhulu.
ukhona umuntu okhona la ukhona umuntu okhona la ikakhulukazi kumkhulu wethu engimkhohliwe ngiyaxolisa kakhulu ngicela ukuthi sikumise uPriest Nkosi okhona la okhona umuntu okhona la ukhona umuntu okhona la ukhona umuntu okhona la umuntu nangihlaba ngiyeso Nkosi yami sekuyisayini yami yokuthi Nkosi yami isikhathi namhlanje iwashi iphethwe yini bazalwane bengicela nje ukuthi mangicela ukuthi ubambe Nkosi yami ngiyacela bazalwane amen sizongena enkonzweni yokwethula yokumukela ihambeli zethu uLady Archbishop uyena uzosimukelela ihambeli zethu bizwa Jesu
umzuzwana nje sikhumbule isithembile khali inhloso yokuze endaweni yokukhonza abazalwane yini inhloso yokuza enkonzweni ngithe iyenza njani ukuthi sizophelisa imphefumulo yethu hayi ukuthi sibuyele emuva sekukhona ukusiphathekala ukuthi ukhona ongazange aqaphele idimoni bafike ukusebenzisa manje ukumlamsize nikhonze nikhululekile nithandane sisazohlala abazalwane iSunday ikude noma ufila ukuthi ngathi ufuna ukuvuka lento sicela ukuthi uyibamba kancane iSunday isifike bazalwane sikhonzeni nje kamnandi singahlubulanini sibe abantwana bomuntu kube kusekhaya ningasizwa nisekhaya amen ngoba uyathi umholi wami imizwa izohamba ishiya sizwa kusekhaya ube sekhaya amen Amen. uNkulunkulu abe nani nikhonze nikhululekile nithokozile phambili Ngibabingelele abazalwane. Ngiyacabanga ukuthi ivoice yami
iyazwakala. Shuthi ke mangabe imfishane iyobifuze mina. Ngibabingelele abazalwane futhi kusuku olukhulu kangaka. Uthe uGS mayekhuluma ethi weekend enkulu. Abantu ayafika ama weekend amakhulu afika andlule. Thina kudala le weekend enkulu siyilangazelele. Angazi ke mhlambe wena ubuyilangazelela ngendlela errong. Mhlambe wena ubuyilangazelela ukuthi ufuna ukufika ubone ukuthi kunjani. Kungenzeka ukuthi mhlambe wena ubuyilangazelela ukuthi ufuna ukubabonisa mina ukuthi ngiyazi kangakanani. Kodwa ngiyasho ngithi into iyalangazelela. Ngizoyisa ebazalwaneni, abazalwane endumisweni. Ngizocela nje siqale siyifanise bona. Okwathi noma izinto zinzima eshiya isidumbu endlini. Kodwa wathi konke kuhamba kahle. Kungenzeka kuba isidumbu oshiya endlini ingane yakho. Kungenzeka kuba isidumbu oshiya endlini indoda yakho. Khuluma ngomuntu ophilayo. Kodwa namhlanje Thoma masibekezele ukuze kube yiSunday uthi konke kuhamba kahle. Uthi noma ukhuleka uzoshiya kwasani namhlanje. Uthi konke kuhamba kahle. Ngifuna namhlanje sizothi masizonyukela endumisweni sikhohlwe konke. Sikhohlwe konke ukuthi izolo bekwenzakalani. Sikhohlwe konke ukuthi mabuya Sunday ntambama kuzokwenzakalani. uNkulunkulu ufuna wena manje. Khona incwadi lapho engiyithanda ithi ngangekumfuna uJehova. Bese ngiyalibeka udaba lakho. Isona isikhathi leso sokuthi uNkulunkulu ufuna. Bese udaba lakho uyalibeka. Angilwazo lakho udaba abazalwane ukuthi kunjani. Angilwazi futhi nokuthi ubhekene naluphi udaba. Kodwa namhlanje ngifuna ukuthi sithi siphuma la siphume sesishintshile. Kaye kuthiwe mama usuyinikele kuNkulunkulu uphenduka ube isidalwa esisha. So ngiyacabanga ukuthi ofike isidalwa esindala. By Sunday uyophenduka seyisidalwa esisha. Uyothi noma uhamba bonakala ukuthi hayi umntana kaNkulunkulu. Mina igama engangibizwa nangale high school kwathiwa nangu mama mfundisi. Ngeke useze umfundisi. Kwathiwa mama mfundisi. Kwathiwa babenza athi hayi nangu mama mfundisi uzosithandazela. Bakwenzakala nangu mama mfundisi ngithi hayi. Ngoba nginjani but kodwa manje mokuhamba isikhathi uyabona ukuthi manje ikhona le light beyikhona. Mina bengayiboni. Ikhona kodwa lento abantu bebeyibona. Njengamanje sizovula incwadi kaIsaya u38. Ngizofunda u1 to 5. Shuthi noma baba ngiyabona Isaiah chapter 38 from verse 1. Isihloko sakhona sifundeka kanje: ukugula nokusinda kukaHezekiya. Haleluya. Ngalezo zinsuku uHezekiya wagula, wayephansi kokufa. Wafika kuye uIsaya umprofeti indodana kaAmose. Wathi kuye, usho kanje uJehova uthi, yalela indlu yakho ngokuba uyakufa awuyakusinda. 2. uHezekiya wayesephendulela ubuso bakhe odongeni, wakhuleka kuJehova. 3. Wathi, ngiyacela Jehova ake ukhumbule ukuthi
ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo ngenzile okuhle emehlweni akho. Wayesekhala uHezekiya ngokukhala okukhulu. 4 Lafika ku-Isaya izwi likaJehova lathi, hamba uthi kuHezekiya, usho kanje uNkulunkulu kaDavide uyihlo, uthi ngizwile umkhuleko wakho, ngibonile izinyembezi zakho, ngiyakwenezela ezinsukwini zakho iminyaka 15. Amen. Ngiyabonga sisi. Encwadini ethe yavulwa lapho uNkulunkulu ekhuluma noHezekiya. Ebuza ukuthi mayemtshela ngokugula kwakhe bathandekayo. Ngithe yonke into eyenzakala la impilo esiyiphilayo. Angazi ukuthi nawe kungathi mawukhuluma noNkulunkulu umchazela ukuthi impilo yami nje uNkulunkulu usho ukuthi udaba lakhe ngalilalela. Ingakho laphana ku number 5 ithi hamba kuHezekiya usho kanje uJehova uNkulunkulu kaDavide uthi ngizwile umkhuleko wakho, ngibonile izinyembezi zakho. Khona la ekuthiwa iyadlala khona ifilimu bazalwane. Ingakho namanje iyadlala ifilimu uNkulunkulu bayezo checka uHezekiya ukuthi ebehamba kanjani endaweni yakhe. Kodwa mayethu uyambheka wamthola ukuthi ebehamba endleleni efanelekile. Kungenzeka kuba wena mhlawumbe uhlala usesontweni every Sunday uhlale noblue umfakile. Angazi ukuthi noma uzothi mawulibeka udaba lapho uyabeka zwakala. Namhlanje ngizothi masikhuphukela entabeni ngicela konke sikushiye. Ngabe ufika unezibazi asishiye. Haleluya. Sithe mashumayele emavikini sakhuluma ngento ethelelo asikushiye namhlanje. Uthi uphuma namhlanje uphume umzalwane omusha. Athi noma uNkulunkulu esengabuyela manje uthi uyoguqa kuye. Athi umkhuleko wakho ngizwile. Namanje ngizocela ukuthi masizoguqa sithandaze uthi uNkulunkulu umkhuleko wethu awuzwe. Kudumisa siyakudumisa siyakuthumisa
Bazalwane, indima elandela manje ebaluleke kakhulu ekuyiyona inhloso yale nkonzo esinayo esikhathini samanje, inkonzo nje bazalwane yamazwi ayisikhombisa. Hallelujah. Eyinsukwini zakhe okanye emzuzwini yakhe yokugcina uJesu Kristu bazalwane washiya namazwi. Amazwi wakhona, they were filled with pain first of all. However, there was also forgiveness, there was also love, there was also victory and surrender in those words. Ingakho bazalwane kufanele sikhumbuzane ngawo lamazwi lawa. Uzoba nenkinga if uyitshela ukuthi hayi amazwi ayisikhombisa into ya every year ngiyawazi. Afuna ukuthi wa-approach with inhliziyo ye-renewal, wa-approach with inhliziyo yokuthi ufuna ukuvuseleleka. Yes, they are still the same words that he uttered, but then kumele ahluke the way wa-approach ngakhona bazalwane. So ngicela ukuthi le nkonzo lena silalele bazalwane, but sivule ney'nhliziyo zethu kulokhu esizokuzwa namhlanje, even nesonto sikolo wethu. I hear ukuthi kuzoba ne-quiz, so you must listen. Everything that you hear right now, you must lend your ear, because uPastor Muntu uniphethe i-test, i-assignment. So nilaleleni bazalwane ngey'nhliziyo ezivulekile. Ngizobiza iy'khulumi zethu ezimbili zokuqala zizolandelana ngapha before mina ngisukuma. Elokuqala izwi elitholakala encwadini kaLuka 23 verse 34 sizoliphiwa umpriest wethu uSangweni. Elesibili izwi elitholakala kuLuka 23 verse 43 sizolithola kuPriest Nkosi. Ngicela ukuthi sibasukumisa abazalwane bethu. Amen. Archbishop and Lady Bishop Sikhulu, special greetings to Bishop and Lady Bishop Bakwanzimande egameni likaJesu, nama-senior pastors ngiyawabingelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Overseer ngiyabingelela, MC wethu General Secretary ngiyabingelela ngegama elihle likaJesu Kristu waseNazaretha. Ama-priest inkosi yomsebenzi kahle ngiyabingelela, nama-pastors egameni likaJesu. Ama-elders ebandla ngiyawabingelela wonke ngegama likaJesu. Abomama,
abosisi, abobudi kanye ne-Sunday School. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ke ukubonga ithuba engilitholayo namhlanje Nkosi yami lokuthi nje ngizodlulisa izwi elakhuluma uJesu elokuqala bazalwane ukuthi kube nje wokuqala umusa kaNkulunkulu bazalwane. Amen. Ngizocela nje ukuthi siye emabhayibhelini wethu incwadi kaLuke chapter 23 verse 34. Amen. Efundeka kanje: kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo, babelana izingubo zakhe, benzelana unkatho. Amen. Uthi Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Masibheka uJesu ukhuluma lamazwi nje ushayiwe, uJesu ukhuluma lamazwi uhlanjalaziwe, uJesu ukhuluma lamazwi uhlekiwe, kwenziwa konke okubi kuye. Haleluya. uJesu ukhuluma lamazwi nje usesiphambanweni, ubethelwe, useyinhlungwini. Haleluya. Kodwa akazwakali uJesu ekhuluma ngentukuthelo yakhe, akazwakali ekhuluma ngokuvikeleka kwakhe, akazwakali ekhuluma ngobuhlungu abhekane nakho, kodwa uzwakala ekhuluma ngentethelelo. Akabathuki noma akabaqalekisi abantu abamenza okubi, kodwa uzwakala ekhuluma ngeforgiveness. Hallelujah. The power of forgiveness in pain. Hallelujah. The power of forgiveness in pain. Hallelujah. Kunamandla atholakala ngokuxolela when you forgive while you are still in pain. Hallelujah. Kunamandla atholakala ngokuxolela when you forgive besakwenza okubi. Hallelujah. Kunamandla atholakala ngokuxolela when you forgive usakhala bazalwane. Uthi Baba, bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Hallelujah. Father, forgive them. The power of forgiveness in pain. Hallelujah. Uthi Father, forgive them. uJesu lana wenza umkhuleko bazalwane. Akakhulumi direct nabantu abambulalayo, kodwa uzwakala enza umkhuleko kubaba uNkulunkulu. Hallelujah. Uzwakala ekhuluma noNkulunkulu ebacelela iforgiveness bazalwane. Ukhuluma noNkulunkulu ubacelela iforgiveness. So lana uJesu uvela as an intercessor. uJesu uvela as umxhumanisi, uvela as umlamuli bazalwane, ngoba kune relationship esasinayo nobaba uNkulunkulu eyamosheka ensimini yase-Eden. So namhlanje uJesu ufika ukuzo-rebuild that relationship. Hallelujah. Ngamanye amagama, forgiveness rebuild a broken relationship. How many broken relationships do you have? Because awuxoleli. Mangakanani ama-relationship okade unawo ongasenawo namhlanje because awuxoleli. The power of forgiveness while you are still in pain. Hallelujah. Uthi ngokuba bakwazi abakwenzayo. Ngokuba abakwazi abakwenzayo. So uJesu lana ayukuthi bebangazi ukuthi babulala indodana kaNkulunkulu, but they ignored ukuthi siyambulala, bakuziba lokho. Bebazi ukuthi babulala indodana kaNkulunkulu. Hallelujah. Bebazi ukuthi babulala indodana kaNkulunkulu. Hallelujah. Kunabantu abakulimazayo, hayi ukuthi abazi ukuthi balimaza bani, kodwa bayakuziba. Kunabantu abasigcoba inhliziyo, hayi ngoba ukuthi but aba understand ukuthi singobani. Hallelujah. Ngoba abakwazi abakwenzayo. Ngimthanda uProverbs chapter 4 verse 23. Bawuthi, above all else, guard your heart, because that's where the storms of life comes from. Hallelujah. Umihliziyo yakho ingaxoleli ugcwala amagqubu. Umihliziyo yakho ingaxoleli ugcwala umona. Umihliziyo yakho ingaxoleli ugcwala inzondo. Hallelujah. Uthi omunye obhalayo, it is not an easy journey to get into a place where you forgive people, but it's a powerful place because it sets you free. Hallelujah. Forgiveness
iyakhulula bazalwane. Forgiveness open doors for you. Hallelujah. Kunabantu othi owaxabana nabo othi mawuhlangana nabo ufise nokushintsha indlela. Why? Because umntwana kaNkulunkulu. Lalela, forgiveness akusiyo into okumele uyitshele umngane wakho ukuthi yenze, but it's your decision. It's your decision to take. Hallelujah. Asixolele bazalwane. Asixolele. Let's forgive each other. Hallelujah. Let's forgive each other. Let's learn to forgive abantu bengakezi kithi kunamandla. Let's learn to forgive people sisakhala. Let's learn to forgive people besasenze okubi. Asingalindi size siphole ukuze siqolele. Asingalindi ukuthi sizizwe singcono ukuze siqolele. But let's forgive. Let's forgive. Forgiveness bazalwane give you peace and healing. So uma ungaxoleli angazi ukuthi forgiveness bazalwane isinqumo okumele usithathe. Forgiveness akusiyona abantu aba-weak. Forgiveness eyabantu aba-strong. Forgiveness eyabantu abazana noNkulunkulu. So namhlanje ngifuna ukuzovusa umuntu owazana noNkulunkulu ozothi bamnyathelile kodwa athi ngiyabaxolela, ozothi akhala athi yebo banginyathelile kodwa ngiyabaxolela. Let's forgive. The power of forgiveness in pain. Hallelujah.
ngizoqala nje ngama-founder webandla ngoba ibona abaqalisi bale ndlela esihamba ngayo ngalesi sikhathi. Haleluya. Bese ngiza kuma-senior pastors wami, ama-lady senior pastor nama-senior pastor. Ngize kubuholi nje ke bonke bazalwane, ngicela ukuthi ngalokhu ngithi ngoba manje kuzosuke kuhamba isikhathi, kanti isikhathi bazalwane si-limited. Manje ngiyambheka umphathi wami wohlelo ngapha, selokhu ngithi wendoda ungadla isikhathi esiwu-10 minutes ungakasho nokuthi kusho ukuthini lokho. Haleluya. Igama lami bazalwane ngumholi Nkosi. Abangaziyo-ke ngikhule nabo bebengibiza umusa. Bonke Nkosi. Haleluya. Ngokukhula nangokukhuliswa uNkulunkulu endaweni kaNkulunkulu, then my title became to change. Ngazo kulungeleke noma ngabe ngikusho ngendlela engathi ayizwakala. Kodwa mina ngifuna ukuthi uyizwe lento ukuthi ukujiva ngaqala ngengaka ngaba ngaka manje sengingaka. Kumnandi ukuhlala endlini kaJehova wenze umsebenzi kaNkulunkulu ngesikhathi esifanele. Ngiyabonga bazalwane. Ngilapha ngokuthunywa bazalwane ukuthi ngizokwabelana nabazalwane izwi lika Jesu lesibili lapha ngencwadi kaLuka 23 uverse 43. Haleluya. Ifundeka kanje. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Haleluya. Izwi lika Jesu lesibili esesiphambanweni ekhuluma izifundiso. Haleluya. Uma ngabheka amazwi kusukela kwelokuqala usifundisa ukuthi uma ungumntwana nje kaNkulunkulu noma uzibiza ngomKristu ufanele ukuba woxolelana. Haleluya. Uthi udade wethu ngapha amandla atholakala ngokuthi wena uyakwazi ukuxola ngoba egcineni kwakho konke uma wena ungamxoleleli usiya ngoba nakho noma hayi usho ngixolisa mholo wami angifuni bazibejwayele kapha kulize ngale igama. Haleluya. Uma ngingamxolele omunye umzalwane bese ngizonyathela phakathi kwendawo yokukhuleka kusho ukuthi ngenze njani ngiphambana noma ngichaphazana noNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu uma umntwana kaNkulunkulu udinga ukuthi uxolele. Then uyaqhubeka uthi namuhla uzakuba nami eparadise. Haleluya. Uma ngimbheka uJesu Kristu ubethelwe nezelelesi ezintathu. Esinye sifika nomoya wokuthi mhlawumbe makithi ukumthukuluza. Haleluya. Yezeka usendaweni yokukholwa usendaweni kaNkulunkulu kube khona nje ozobe lokuhlakoloza. Awuhlakoloze uzuzwe nje ukuthi yazi ke engathi nje ngingangayi nasesontweni. Haleluya. Kodwa egcineni kokho konke wena ungumntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Uyamhlokoloza wena uyindodana kaNkulunkulu. Zisindise kanye nathi. Uyezwa udimanda ukusinda kodwa akafuni ukusondela kuJesu. Haleluya. Nansi problem ngathi singabantu noma abantwana bakaNkulunkulu sidimanda izinto zikaNkulunkulu kodwa asimfuni uNkulunkulu. Haleluya. Namuhla uzakuba nami eparadise. Isithembiso lesi esenziwe uJesu mangabe sithi esimiselelesi noma sibone ukuthi lona angathi akayiboni kahle lenkinga yokuthi noma akamboni kahle lo muntu esinayo ukuthi thina silapha nje ngokubethelwa kwezono zethu kodwa lo akenzanga lutho ngaphezulu kwakho konke ungokaNkulunkulu futhi ungolungileyo. Siyabona esinye iselelesi leso mase siqeda bese Jesu ngiyacela ukuthi
ungikhumbule embusweni wakho. Akasichithi isikhathi uJesu. Haleluya. Akathi awuthi mhlawumbe amanxeba ngathi abuhlungu mfowethu ngizozama ukuthi mase kupholile mhlawumbe sizokhuluma or ngizokufonela. Haleluya. Manje namhlanje ngiza kuba nawe eparadise. Haleluya. Lento ithi uqhubeka nalesi sifundiso sokuthi xolela. Usekwenza yena practical right now ngalomzuzu uyaxolela. Awu amen. Ngiyayithanda le ndaba bazalwane. Kusazokhulunywa amazwi ayekhulunywa uJesu akusiwo amazwi nje ayewasho ngoba mhlawumbe ukuthi usebuhlungwini ngaleso sikhathi. Ubuhlungu wabususa kuye wathi manje ngikulesi simo khumbula maye sentabeni uyakhuleka kuNkulunkulu uthi uma Jehova uthanda sisuse lesi sitsha kuphezulu kwami. Haleluya. Kodwa makungenzeki intando yami makwenzeke intando yakho uNkulunkulu. Haleluya. Mhlawumbe nathi bekungasiza sisahamba endleleni kaNkulunkulu sihambe ngokwentando kaNkulunkulu singahambi ngokwentando yami. Haleluya noma yethu. Haleluya. Ni bazalwane elokuqala lithi Haleluya. Ngiyabonga kakhulu. Bazalwane angifuni ukuchitha isikhathi kakhulu. Ngifuna ukuthi sikhumbuleke ukuthi uma sisengabantwana bakaNkulunkulu sibaluleke kangakanani kuNkulunkulu. Wayengeke uNkulunkulu enze uphase 1 ukusindisa abantu ngesikhathi kukhona isikhathi ngesikhathi efikisa uzamcolo. Wenze uhlelo. Haleluya. Lokuthi omnenani mabangaphili bonke abantu. Uzubona ukuthi uNkulunkulu nomuntu banje umuntu ungaphansana kaNkulunkulu futhi udalwe ngokomfanekiso kaNkulunkulu. Awu amen. Uthi uNkulunkulu ngizawubhubhisa umhlaba no kodwa kufuneka wenze njani? Wakhe umkhulu wena namadodana wakho bese kuthi nezilwane 1 2 zihlobo zonke uzifake emkhumbini. Kwakuuhlelo lokuthi noma kukhona imbubhiso kodwa kube khona insali. Haleluya. Uyaphinda futhi ngesikhathi mayisebona ukuthi umuntu wonile emhlabeni ngendlela umuntu asone ngayo sekuyanuka uNkulunkulu bese uflathela umhlaba bheke le angafuni nokubuka umhlaba kodwa waba nalelinye iqhinga ethi sithumela umuntu ayoba ngumuntu ebantwini. Haleluya. Ithi ingoma inkosi ehla ezulwini John 19 verse 26 to 27 esizoliphiwa uLady Priest Ntombela. Elesine sitholakala kuMateyu 27 verse 46 sizolithola uSenior Pastor Kadebe. Asasukumise amen.
wethu egameni likaJesu Bishop elect Lady Bishop Wow, thumela befundi. Bingelele ama-senior pastors bingelele abomama bonke bingelela abosisi abobhuti abobaba ndigcine ngengilosi zebandla amen bazalwane izwi endinikeziwe namhlanje izwi lesithathu elikuJohane 19 uverse 26 to 27 lithi kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina mame bheka indodana yakho 27 wayesithi kumfundi bheka unyoko kusukela lokho kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe amen bazalwane elokuqala ithemba sithethelele ngabe uyathethelela na ngoba sigqoka le impahla ngaphakathi singathetheleli elesibini lithi manje whatever problem you have manje Yes. ngikhona ndi uJehova ndizongena izwini lami lithi kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wena umengakuphi beme ngakhona sebemshayile uJesu bamenze konke ngine picture ngimbona uMaria ekhala ebuka indodana yakhe ukhona umuntu ongabekezela indodana yakhe igazi ivusa igazi emengakhona eduze kwakhe nomfundi owayenguJohane owayethembekile owayethandeka uJesu amen bazalwane uthi mame bheka indodana ndimbuka uJesu engamthatha uMaria njengonina emthatha like an ordinary woman mame bheka indodana mina sengiyahamba sengiyabuyela kubaba kodwa bheka indodana mina ngizobuya not as your son as your savior ngoba manje uma ngizokuthatha njengomama angeke kusalunga amen bazalwane uyaseyamthatha uJohane uyamthatha umsa endlini amen bazalwane kuneke sifundo ke engisifundile la uthi mama ebhekile ngabe siyabhekana ebandleni ingabe omunye manje nenkinga ebandleni siyabhekana ingabe siyathandana ngoba la usifundisa uthando nokunakekelana siyanakekelana nendlini kaNkulunkulu ngoba uthi mawumbona uthi umbheki ugqoke ini wena wenzani wenzeni wena ngoba uyambona ukuthi akanakho sizokhonza uJehova hayi ngematerial things bazalwane silethe inhliziyo ukuthi sibeze hayi ukuthi silethe iJewish wena wenzeni uyanakekela na uyathanda na amen bazalwane sengiyabuyela kubaba sasiphelile isikhathi siyahamba siyakhonza uyanakekela wenzeni yini uthe umbona umzalwane ukuthi kunzima wenzeni sifundisa ukunakekelana nokuthandana omunye umzalwane mawubona ungahlekisi ngaye ungamhlebi mnakekele amen bazalwane umthathile uJohane
sokumama wakho lo. Mama sokuyindodana manje endikunikeza ezokunakekela. Siyanakekelana la. Mama nakekela indodana. Indodana nakekela umama. Mina sengiyahamba. Andikubuki as umama. Ndikubuza as ordinary woman. Ukuze ngibuye ngiyisave kuwe. Amen bazalwane. Namhlanje Good Friday. Yeah, this year. Ingafani nokuthi siyajwayela senza noma kanjani asifundeni ukunakekelana nokuthandana. Imfundiso endifundile kuleliso ukuthi asinakekelene sithandaneni. Ngicela nkosithole General Secretary, pastors, priests, elders, ngiyabingelela indlu yonke kaNkulunkulu. Amen. Ngokukhethekile ke ngiyabingelela mphathi wohlelo. Ngiyabonga nje ukungipha ithuba lakho. Amen. Ngafundiseka ekuthenini ke umuntu okunikezayo ithuba lokuthi ube nokuthile. Funeke umbonge futhi ukwemukele lokho ngoba ungabhalwa la encwadini kodwa mayengasafuni nje ukuthi kube khona okushoyo angeke akunothise nokunothisa uzokweqa nje ngoba ilungelo negunya libuye umuntu ophethe uhlelo ukuthula ke makuhlangane nabantu ngiyabingelela nje kakhulu kuyibandla lonke ledwala ekusukeni ngeendawo zonke abasuka eKZN abasuka kulo lonke izwe ngibona nabasuka eDalton phansi emakhosini ngiyabonga kakhulu Shenge ngiyabonga mama uhanjelwa nje kuyisibusiso nami ngizozizwa ngimkhulu nje angizokuhlukumezeka ngoba umama ukhona selomdama engicela nje ngiyabonga kakhulu kodwa ke okuhle sihlangene ngakho sihlangene ngokuzalelwa. Awu amen bazalwane. Sazalelwa ke bazalwane. Sazalelwa iwu. Awu amen bazalwane. Ngoba njengoba sikhona sonke bazalwane sizaliwe. Akekho ongazalwa. Mina nje ngazalelwa enkandla esikhaleni sebomvu. Ngizalwa intombi yakwaNdini. Kodwa uJesu
wazalelwa esizweni samaJuda. Awu amen bazalwane. Kodwa manje into esiyitholayo ukuzalwa kaJesu akufananga nami nawe. Kwehluka lokhu kuzalwa. Likhona iba sisemazweni nje isikhombisa abazalwane. Nikhululekeni nje bazalwane. Sisephasikeni siyeke konke sakudela konke sathi nje akukho futhi noma siphuma la akukho esiphuthumayo sisemseni angifisi ke general secretary ngeke ngathi kuba kumbokazi masela sibe la abazalwane wedluli hour esikhathini ibandla ekuthiwa lingene ngalo ngo11 ngize ngasho kuba mbokazi ngathi uyabona bangifaka istrobe abaholi ikhona into engake ngiyayenza bayaze ngake ngaba nabo kudala ngokubuka isikhathi ngathi njalo ngabe sesikhomba liqile bathi bafika sesifizwe lokugcina amen bathi kwenze njalo sithi isikhathi sedlulile sibambane thina sodwa thina besikho ngoba ukwazi ukungijaha ngesikhathi ungazange ufike ngesikhathi safuneka ngidle sami nje lesi ekade ngisihleli ungekho ngoba kuba kuthiwa bekunenhlelo ezifunekayo ezithile ngabe sithandazile bazalwane sehlukana ngoba sesiwenzile umsebenzi kodwa ngesizathu sokuthi inyanda sibanjwa izinhlelo funa sihlale wathi uArchbishop uhlabelela wedwa ucula isicathami hayi ngoba funa kube khona omama bazovuma indlela ngokubuka isikhathi cha bazalwane ngithunywe nje ezwini lesinye amen siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngoba uJesu uma ethwala umzima besiphambano lithi iBhayibheli bamthwalisa isiphambano baze bamthwalisa umqhele onamefa awu amen bazalwane ngoba befuna ukufezekisa ukuthi ngoba uthe yena uyinkosi yamakhosi makazisindise kulesi simo awu amen bengazanga ukuthi ukwehla kukaJesu wehlele ukuzolifezekisa leli phupho lokuthi afele bonke abantu uma esebafele uma ivuka ngosuku lwesithathu bese kuzalela abantu abazobizwa ngokuthini aKristu amen ngoba bazalwane engakafa uJesu engakalinge esiphambanweni ayengekho amaKristu amen kodwa ngokufa kwakhe avuke wase kuba khona amaKristu ingakho ngithi sazalelwa iwudlu elakwazi ukuthi lisimele lisiguqulele zonke izono zethu ukuthi thina sizalwe kabusha kwethu nje ukuthatha isinqumo bazalwane amen bazalwane okwethu kwenzani ukuthatha isinqumo sokuthi senzeni sisindiswe enkosini eyasifela esiphambanweni amen bazalwane ngesezweni lesine bazalwane ukhona umuntu siyabonga ke izwi litholakala lapha kuMathewu 27 evesini lika 46 amen bazalwane kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Eli Eli lama sabakathayo okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na uNkulunkulu wethu osezulwini baba nanti izwi lakho baba siyabonga ngalesi sikhathi uNkulunkulu wethu asilalele edwala lethu usho kwakho uNkulunkulu wakho ngamandla akho Nkosi yasezulwini
ngoJesu wethu onamandla. Amen. Lizwi leli bazalwane lesine